Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekulimale enqwaba yabantu kwesipili sengozi ebandakanya izimoto namaloli emgwaqeni ongithela waye ku N3 ngaseMaran Hill Toll Plaza uma olubangise eThekwini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media malam ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Aselokhu engene njalo amazwe endodoze esikhuleni zokuxhumana emva kokusabalala kwezithombe zesiphithi sengozi eyenzeke emgwaqeni ongithela waye ku N3 ngaseMaran Hill Toll Plaza. Kule ngozi ebandakanya izimoto namaloli kubeka ukuthi kulimale inqwaba yabantu isibalo asikaqinisekiso. Akubikho ukuthi abezosizo oluphuthumayo als paramedics baphuthuma endaweni yesigameko bafica isiphithi sengozi lapho okulimale khona noma kutholana phezulu amaloli kanye nezimoto ezincane kube sekulimala inqwaba yabantu kuyo le ngozi. Abantu abathathu kubeka ukuthi bavaleleke ngaphakathi ezimontweni. Akwaziwa ke isibalo sabalimele noma abadlulile emhlabeni. Kanti ke kubeka ukuthi imbangela yengozi akwaziyo ukuthi kube yini, kodwa ke kusolakala isimo sezulu esingesihle kule ndawo. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana. Usakhile Gina uthe namhlanje bengicabanga ukuhamba ngelibangise ePietermaritzburg ngawo uN3 ngavele ngahlala phansi ngoba ngibona ukuthi nomgwaqo nalemvula uzama ukunginika ukungezithembi kahle novalo futhi ithuna lilodwa nje hamba ku N3 uzobona. Uaphelele aphe nomcombothi uthe ukube ngilale ngabo 5 ngabe angibonanga lutho. Ufundiswa zami uthe akobe sekusondele uKhisimuzi wabe sefaka ama emoji akhalayo. Usibusiso umlangeni uthe ekseni bekunje ku Kavasham Road ePinetown manje sekunje eMaran Hill. Ukumlani velana uthe kwaze kwanzima Nkosi sibeke wena phambili ithemba lethu nezipilo zethu zivikelwa nguwe. Sivikele Nkosi usilondoloze kokho konke umzima nokuphenduka kwezinto ngalendlela. Wabe sefaka ama emoji akhalayo. Uandile Mtshalo uthe kumanje ngihlezi kusukela ngomsombuluko angikwazi ukuya emsebenzini saginqwa ikhumbi ngalimala unyawa. Ngiyazi lento eyenzeke namhlanje futhi yenzeke endaweni efana kuphinde kwashayisana futhi zona izimoto njengoba nathi salimala kanjalo. Abafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kuyi comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengayithethe indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.